Ngiphinde futhi ngibuye ngizocacisa udaba lusengayo inhlawulo. Uma kuwukuthi uthole umntwana kulelo khaya nahlangana naye kodwa wasuthola ukuthi akaseyona intombi kodwa kanangani, umbuzo uthi kuyahlawulwa noma ihlawulo elilindelekile lona liphi? Impendulo yokuqala nje, yebo kuyahlawulwa. Nanti-ke ihlawulo elilindelekile kumuntu omthole engaseyona intombi futhi engaseyona ingane kodwa eqala ngawo ukuzaliswa. Inkomo yesidika bathi yombhukuzo okumele uyikhiphe ebulawa ngaphandle, kube imbuzi engeza amagceke. Ayisekho-ke imbuzi eyintombi ngoba umthole engaseyona intombi. Uma usabambisene naye usafisa ukuthi ufuna ukwakha ubuhlobo naye, niyathandana nje ngoba uvela nje kahle kahle uyahlawula, kodwa futhi manje mhlawumbe uphinde futhi ube nokuthi khona ofuna ukukuveza. Inkomo kayihambi ngayodwa, igwejeze emzini wendoda akwenzeki, uyahlawuliswa nje ukuhlawuliswa. Kunabantu abaningi abangakwazi lokho. Uma kulotsholelwana nje awukwazi ukuqhuba inkomo eyodwa ihambe ukuthi uyihambisa yodwa. Uma uqala nje ukulobola ngeke uqhube inkomo eyodwa, kufuneka kube ukuthi ukhipha inkomo kababa, ayiphuki ngisho umuntu esengaseyona intombi, ayiphuki. So ngoba ngikhumbula ngithe inkomo ayigwejezi, le nkomo kababa izobe isihamba nenkomo ezobe isibalwa emalobolweni. Suthi lezi nkomo izoba ngaki, izoba mbili. Automatically leyo nkomo ibalwa elobolweni, hhayi ekutheni nekamama. Kuyicala ukuvuma into ongayazi. Angisaqala ukuyenza le video. Kuyicala kwaZulu ukuvuma into ukuthi uyenzile kwelamathongo akini, ekubeni uthi uyayazi into ekubeni ungayenzanga futhi ungayificanga, njengawo le ukukhiphiswa inkomo kamama ungayitholanga. Icala elibomvu. Baningi abantu abamoshekelwe ukuthi bavumiswa kwathiwa bavuma ukuthi inkomo kamama bayificele bengayificanga ngoba bebalekela ukuthi bahlaza abantu basekhweni labo. Zibuze-ke umqondo usebenzise, ikuphi okungcono ukuthi uhlaze abantu abaphila ngokwenyama kunokuhlaza ithongo lakho, nokuthi umangalelwe ethongweni lakho ngesenzo sakho osenzayo? Into ongayificanga nongayazi awukaze wabeka icala ungalenza. Lezi zakhamizi, le mizi okuthiwa kwezinye iy'fundo kuthiwa akulokothi ingane yakhona ukuveza ukuthi awuyificanga iy'ntombi, iphutha elikhulu lela abalenzayo, futhi kahle kahle akusona isiZulu lesi, isiPakistan. Njengoba bezele beney'ngane nje, uma kuthiwa mhlampe uSiya uwenze icala, amaphoyisa aseyamfuna mhlawumbe ubulele umuntu, angeke athi amaphoyisa mefika afika bopha uSithiya ekhaya. Sibuza ukuthi why engakwenzi lokho ebengingakwabo uSiya, uSithiya benoSiya belamana, kuyingoba icala elikaSiya hhayi uSithiya. Nasempilweni kunjalo, umuntu okuyena othatha umntombi bengane uyena muntu okumele kube ukuthi lowo muntu uyabukhokhela, akhiphe inkomo. Into eshaya abaningi abafowethu, ilayele kahle le video, into evame ukuthi abantu abaningi beshayeke uma umuntu esemkhulelisile umuntu, uye ebhala incwadi, ngalo uyebuza ukuthi kulindeleke ini uma ngabe ezohlawula, bese abasemzini beyabhala phansi, inkomo kamama, inkomo kababa. Abanye kwezinye iy'ndawo kuthiwa ogoloko, abanye kuze kufuna ngisho iy'ngubo angazi ezani. Ngeke futhi sibaphikise abantu ngoba seliyabhubha liyabhubha, kodwa khona ngokwesintu. Ingakho mina ngisho ukuthi even noma nenza ngegodi kulungile, ngakwenza ngendlela enenza ngayo, kodwa ngokwesintu nakho kuyikhona khona okwenzakalayo okuyiqiniso futhi lempilo. Bebhale yonke imininingwane, indaba bese ukuthi-ke incwadi mesifika kumkhonyana akasabatshela abakhongi iqiniso ukuthi no, ngiyayikhansela inkomo kamama, ngizoyifaka izobalwa elobolweni, ayizukuhamba inkomo kababa yodwa ngoba kumele igwejeze, ngoba siyaqala ukuya kulowa muzi. Ngcono kuthiwa mhlawumbe isikade siwasilobola, sizohambisa inkomo kababa ezohamba nenkomo ezobe sesiqala khona ukuba siyalobola, sakho ubuhlobo. Umama angeke ayithole inkomo yakhe ekubeni umuntu oyisiloboli engayificanga. Umama phela ngoba ethola inkomo yakhe ingoba ingane isuke ifica ithola ebonga umama ukuthi ize yathola umkhwenyana oyisoko, uyena ozoyilobola ozovela ekhaya isayintombi. Uma ngabe engayitholanga
umkhwenyana asikho isidingo sokuthi akhishiswe inkomo, kuyicala kwelobo bamkhulu elibi. Wena nje uma uhamba egcekeni uphile ubizwa ngesithundlathundla, asho amathongo ukuthi ubone isithundlathundla lesilima lesi sala ekhaya, and alibekile lo chashaza lelo cala libhaliwe. Uyothi uyabona umakoti sekuney'nkilo ezenzakala ekhaya kasathandwa, kanti kunenkomo eyahamba kungafanele ngoba ethongeni ayikho inkomo ekhishwela ubala. Ayikho inkomo othi uyahamba emoyeni nje le kuthiwa hayi cha, ayikho into enjalo ethongeni. So-ke umuntu omthole engaseyona intombi iyaphuma inkomo yombhukuzi noma yehlawulo, bese kuba ukuthi le kamama iyaphuka ngoba lowo muntu umthole njani engaseyona intombi. Uma ufuna ukukholwa ukuthi inkomo iyakhulumisa, boleka kumfowenu uthi uzoyibuyisa, kuhlalwe phansi kuthiwa nange boleka inkomo kumnewabo uthi uzoyibuyisa, wemulisa ingane yakho noma wenza umsebenzi mhlawumbe uthi imizi niyalamana ezelamana kodwa usunekhaya lakho, bese ubona ukuthi ayisona nisibeko, ayilona nenhlambuluko kusasa, ayizi kuniqotha nimbulalela ukuthi nina lo wathatha inkomo. Ngikhuluma ngey'ngane zesende elilodwa. Mingakanani imizi namhlanje ebhubhile ekhipha iy'nkomo zamakhehle, iy'nkomo zamathongo ekubeni bengayificanga inkomo kamama eloboliswa. Lezi iy'ndawo ezizale uzoyifunda aziyeke nonto lezo, isiPakistan leso akusona isiZulu. Umuntu into angayazi akakhishiswa. Uma ngabe ulale ney'ngane eziwu-12 wayithatha umntombi, ngisho uthiwa isiqumama esingakanani, niyazi ukuthi yonke le mizi ewu-12 uguleta inkomo, futhi ngale nkathi uqala uhlangana nayo umbandakanya nayo kuze kuqhashe ingconjwa. Kukhona abantu abangi-inbox-ayo bebuza indaba yengconjwa, sizoyibiza ngegama lesilungu lo ndlebe ekhanya ilanga. Sizothi uma ngale nkathi lowo muntu elala nayo iblida, automatically isekuyasuka ukuba ngcwele kuleyo ngane, sekuba uyini-ke isiba nenkinga yokuthi izalukazi zakubo ziyasuka ziyomangala kubo kwalo mfana. Khumbula ukuthi kubo kwalo mfana uyena oqalile. Buka-ke lo sezovuma into ayenzile, bayabuka nawo lezi zalukazi ukuthi nayi ingane esihlaza ivuma into esingayazi, ivuma into engayazi kwanayo. Icala. Awuyivumi into kamama, inkomo kamama awuyikhiphi ungayificanga, isiZulu leso. Ngisazoza nephathi yokuthi uma umuntu ole nengane uhlawula kanjani, ngoba inkinga uma ngiwaxuba lamavidiyo noma lezi nkulumo nizongayizwa abantu isiZulu abasizwa. Umuntu ongenayo ingane kodwa futhi umthole engaseyona intombi, kuphuka inkomo eyodwa kamama, awuzukuyikhipha leyo nkomo kamama, uzokhipha inkomo kababa engaphuki, bese le bekumele kube ukuthi kamama izobe isingene elobolweni. Ngiyeza kumuntu omthole ney'ngane, nakhona ngizobe ngingaqala ukukuveza lokho. Ngiyabonga ithuba.